Africa my continent, Africa my home. Namhlanje umgqibelo ntambama kunesigameko engiye kusona lapha Ovongo. Mase sovongo safike senza ivideo. Iyona le video engifuna ukukhuluma ngayo. Ekwenzeni le video le kube nekhalo eziningi eseyivelile ngibona kuma comments abanye bafona. Sengithi ke ngaphambi kokuthi ngidelete kuma platforms onke ngifuna ukudlulisa ukuxolisa kwami ngendlela okwenzeke ngakhona. Into eyenzekile umuntu receive i-call ahambe aye lapho ayolalela ukulalela ngenhloso yokuthi ufuna ukusiza. Awulaleli ngenhloso ye breaking news 1, awulaleli 2 ngenhloso yomntathili. Sukuyolalela nje bese ubuka ukuthi ungabamba phi wena uzo activate mapha ama resources ukuze ulekelele. Kodwa kwenzweni lokho i-call engiyitholile yokuqala ithi ehambisana nama comments leso space si very dangerous msweli. Siyakwazi ukuthi uyasiza kodwa ngicela uphume lapho. U1 lo. Number 2 uthi sayibona information osinikeze yona kodwa ibe bit too much, not even bit too much, it was too much. Bengafanele ukuthi uze ungene deep uze uyofika nekuthini usikhombise noma trance onegazi, bengafanele kube njalo. Uma ngithola lo myalezo nami futhi sengiyibukisisa kahle ngiyabona ukuthi cha kushayisile lapha. Hayi lapha nakushayisile. Iyona lengizoyixolisa ukuthi no bekungafanele kukodwa nje kwenza ivideo nje engagxili kakhulu iveze igazi iveze umatrance abantu bebezoyikholwa ngomsebenzi womba ukholwa besoyenza futhi lento esifuna ukuyenza. Ngiyaxolisa nje kakhulu le nje kamatrance onegazi ngiyaxolisa kakhulu. Bekufanele ukuthi ngiyenze kangcono kunalokho engikwenzile. Awukwazi ukuthi uyayiqhelalanisa into enzo wena. Angiyiqhelalanisa, ngiyaxolisa. Ngithatha full accountability yale video. 1. 2. Lena ethi ke ispace si dangerous. Ispace si very complex. Ukuthi bengingazi lutho ngempela. Mase ngilalela njengoba abantu besho ukuthi lalela kahle. Alalela engabonga ukuthi lesi space ebengikusona sineminxa eminingi okusho ukuthi sineyinhlangothi eziningi. Mhlambe sineyinhlangothi eziwu4. Mhlambe sineminxa ewu4. Ukuze ke ngingabonakali sengithatha uhlangothi ngibone kubalekile ukuthi ngenze le video 1 yokuxolisa. Ngibone kubalekile futhi ukuthi leya video ngihambe ngiyidelete kuwonke ama platform. Ngiyaxolisa kakhulu kuwonke umuntu othintekayo. Ngixolisa even nemndeni ethintekayo. Nabantu bengithi ngiyobasiza ngiyaxolisa nje kakhulu kuwonke umuntu othintekayo kuleya video. Ngixolisa kakhulu ukuthi kumele ukuthi ngiyidelete ngoba angifisi, angifuni, angithandi ubonakala ngathi ngithatha uhlangothi ngoba ngeke ngize ngithatha uhlangothi angikho enhlangothini. Mangiyosiza nje siyosiza. Mhlambe ke umuntu akahle kancane atshela omunye umuntu ukuthi sisebenza kanjani. Indlela esebenza ngayo se-organization thina sisebenza ukuthi siyafonelwa ilunga lomndeni noma umuntu oconcern noma umuntu oyihlobo athi sekuvele umuka bese siyahamba siyalapho sifike silalele. Ukulalela kwethu ngithe silalela kanjani? Silalela ngendlebe yobuntu hayi yomntatheli. Silalela ngendlebe yobuntu. Yini ukulalela ngendlebe yobuntu? Ukulalela uzwe uthathe information uyirecord uyibekela ngoba unenhloso yokuthi usizo activity ama resources azobuye ezosiza. Ngenxa ukuthi ubuntu abantu sebebusebenzise wrong isikhathi esiningi kuyasiza kakhulu ukuthi kube khona ama video umuntu masithi sicela usizo luya kwasibani ebe elibona abantu bebeyikhulumela. Indlela esuke siyoshutha noma siyokwenza ama video ngayo ileyo hayi umntatheli hayi ama breaking news. So into yenza ngizokukhombisa mhlambe igaba e2 noma e3 zokwenzela izibonelo.
sike saya eMnambithi kwakudutshulwa abantu abawu-80 salalela ngaleyo ndlebe leyo yobuntu semase silalelethi sayibeka phezulu kwetafula sa-activate ama-resources wenziwa umngcwabo ngendlela eyiyona kwaqedwa kwakudutshulwa nengane na-2 years lapho nge-AK47 kwaqedwa lapho senza netshe esasizwa inkampani kababa uKhanyile eGreytown one part sahamba saya lapha ku-N2 Shaka Scroll yeah kwakunesiga kunomuka la kwakudutshulwe khona itekisi kwadutshulwa kwadubuleka ipassenger lashona emndenini wase South Coast wakaDoyisa safike salalela ngendle bayani yobuntu sathatha amavidiyo sabeka phezulu kwetafula umuntu waphakamisa isandla esebona le video kwaba ubaba lo funeral lapha insizwa kwaMavundla elapha eShepstone salekelela izingane zakhona zayingakwazi ukungcwaba sakwazi ukuthi sayongcwaba sawuveza umngcwabe enkundleni sasabafunela nommeli wavela futhi umpumelelo zikalala wathi uzoba qhubela udaba lwabo yini njalo sithe siyolalela senza ivideo senza ngani ngendlela yobuntu ukuthi sifuna ukuthi ubuntu kube neevidence saya lapha kwagubhuza kwabulewa abantu abawu2 umama nendodana bagqitshwa emgodini owodwa safisa lalela udaba salifaka ama platform activator ama-resources wenziwa umngcwabo sawubeka phezulu kwetafula nawubona saya kwamaphumulo masiwa amaphumulo ingane kwathatha ingane yomfana kuyokwenziwa into ezithize yaye yabulawa leSwazini salalela ngaleyo ndlebe sa-activate ama-resources sayilanda ingane senza umngcwabo sawubeka phezulu kwetafula so ngizama ukuthi lana siyavuma impela cha asenzanga kahle siyaxolisa kakhulu njengoba sengishilo ukuthi konke ama-platform sizoyisusa leya video sixolise kakhulu kubantu asebeyibukile siyaxolisa kuyonke imindeni ethintekayo siyaxolisa ngithatha full accountability responsibility I thank you. Subscribe to this channel.